What's good with you? Pizza boy sticks my pencil like super. Nani ne as bafethi le ntwana kama 11 diploma number 7. That's a bar for life. Say that Joseph said it. Dating me. Yo. Today you are operating a young woman. Blind dating yana. Hello. Hello. Ken. Njani? Nyaphila. So yazi mosikuthi zeleni la. Yeah. Mara kunama rules ne. Okay. And that's simple like two. Okay. Awumtsheli igama. Awumtsheli nokuthi ufunda grade 1. Okay. Yeah. Extension. Hoy, nani? So yazi mosikuthi zeleni. Yacava ngihlezi ngikhona Ama rules. Khululeka on. Fair ntanga. What's your type? Type yami umuntu dark omfushane. Type yami umuntu Emma pen. Unmain my chance. yo type yami bethu umuntu dark omfushane yabo negwegonyana thona. Udark umfishane. Yeah, hayi uScott, hayi umuntu omude manje. What? uScott, hayi umuntu omude manje. Uyamuzwa uthini? Yeah. Wena what's your type? Mina abantu abanje abadark. Yeah. Yeah. Ama looks abenjani abe movie? A normal person. Fele kungipha ama red flag nje mfaneni. Umfana othanda ukukhuluma. Yeah, umfana othanda ukukhuluma i-red flag for mina. Ophaphayo i-red flag for mina. Umfana oshela kasani like Yonkinto. yes, i-red flag for mina. Umfana oyibona engcono kunabanye abantu i-red flag for mina. Uthe 5 angithi. Then umfana like ongazazi ukuthi maybe yabo. Yeah, Ngiyacela ukuthi volume ngosintanga. i-red flag for mina. Wena ntanga ngikayi na ama red flag intwana esitokweni. Akuzwe sondela. Kelo ngagezi. Kelo ngaqhubi. Kelo nganuki ikholoni. Wena look. Hayi phela nami phela ngokunuka phela mayithengile. Maka phela ngiyafuneka ukuthi singanuka amakholoni sibayitshini izikhwapha lakhe nayo izolanda. Yeah. Yebo. Kelo dlala i-over. Awu wadlaleni kanti? Mdala. Sekamdala. Yes. Kelo Hey, banna. Hey, banna. hayi asiyeke lawa khona Phelele. Fele ke ungitshele ama green flag into ozithandayo into emfaneni. Like umfana kumele abe njani? For mina mele abe umfana like ngathini like ngithanda ukuthi ube umuntu understandayo yabo. Yeah, ngithanda ukuthi ube umuntu understandayo Aniphumeli ngaphandle manje. ozongithanda cause nami ngizokuthanda. Yes. Yeah, if it's possible. Yeah. Uyeswa ndoda. yes Ungakwenza lokho. akona ngakuyenza for yena yabo. Fele ke wena uthandani kuBostock? Ungitshele maku 20 past intwana. Ngithanda mfethu kuyena mfethu ozonginakekela yabo, ozongithanda yabo. Yeah, uzongithanda mfethu yabo, uzonginakekela yabona sethi mangingcolile la athe phebe ungcolile la. He's a liar. A very bad liar. Am I cheating? No! Am I cheating? Yabo ngithintithe nami yabo. Yeah, ukelo kanjani. Fele ntanga thinka isikhathi uringe naye yabo 5 minutes nyana. Ngibuzisana ama question. Ba uzongibiza ntwana yamsondela. Yo. Hello. Hello. Right. Ngiyaphila njani? Ngiyafika. Anginawo ama-questions amaningi. Okay. Wena mfethu umuntu kanjani? Mina ngumuntu talkative, ngithanda abantu. Yeah. Ngilo umuntu
loyo. Oh, uthanda abantu. Yeah. Oh, uthanda abafana, uthanda abantu. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Yeah, akekho umuntu engathi mina inkinga naye, akekho umuntu enginenkinga naye kahle kahle. I'm open to everyone, noma ngiyakwazi noma ngikwazi, like ngi-open kuwena. Oh, anginankinga wena ufuna ukwazi ngami sisifile. Ngifuna ukwazi ukuthi umuntu onjani. Oh, mina ngidayisa ama-chocolate esikolweni. Into engiyenzayo ngiphinde ngumuntu-ke uthanda amantombazana hhayi hayi ukuthi ngiwathanda islike yabo ngijola nawo ngiyawathanda nje ngithanda ukudlala nawo yabo. What? Bro, what are you talking about, man? Yes. Uthanda ukudlala nama-girls. Angidlali phela ukuthi ngiyadlala just yabo ukubakhulumisa yabo. What's the reason yakho ukuthi uthanda ama-girls? Uthanda amantombazane inkinga nesineke. Or inkinga nesineke? Like you won't feel comfortable, you won't feel comfortable ngesineke se-girlfriend yakho? Hayi phela kwamanje angakabi nayo maybe ngahle ngivuke. So which means you never tried. Yeah, phela ukuthi Who told you uzothola. that mentality then? Asiyeke kanjalo. Asiyeke. Okay. Yes. Asiyeke. Sifele wena body count yakhe ithini ke manje? Anginayo i-body count mina. Hawu. Ngiyasabatha mina. Hawu mama, hawu. Yeah, ngiyasabatha. Ngisabatha ngase-fire station. He's a liar. A very bad liar. A man cheating. No! Oh manje ufuna phela kumkhulu wakuthathe. No, asithatha bomkhulu udata umuntu omthandayo. Udate umuntu omthandayo. Yes, ushada umuntu omthandayo kahle kahle. Yeah. Maybe ungahle ushade mina mawuthandile. If it's possible, angazi kusasa lengibeleni. What if angibekela ukuthi ngishade so? Akhuleka mama nami sizoshada. Mina mengathi angifuna ukushada ngoba uthi nasoshada. Ngikhali ngwane sikhala sibaningi. Mengathi angifuna ukushada ngoba uthi nasoshada. Phela yabo angeke uzikhethele kuya ngami ukuthi yabo ipotweni kanjani yabo. Yeah, beside lokho noma ngaya ngawe if my decision says no nje ngithi no ngiyanqaba ngingabatsheni nabakithi ukuthi mina ngizoshada or in or kumele ngizothi Angeke sishade sofaka ivele. khona lokho ufakile. Okay, angeke sifake ke sothandana. Stop. What do you mean by that? Okay, let's do it like that. Oh mina ngibuza ukuthi body count yami ithini? Ithini i-body count yakho? It's 70. 17. Yes. Okay. Yabo Shuthi umaqomo uzuquleke ne? Angikomizi ngikhuleke kahle. Yabona bayizela yabo. Hayi shebu. Angisho lutho. Oh, bayayizela. Yes, bakayi ukuthi bayizela ukuthi yabona ungathi ucabanga. Babona i-honey dew. Babona lento yabo lento yangaphambili. Shout the season, man. Okay. Kodwa angicabangela nkulu. For wena ngizowayeka lamantombazana. Yo, ebut akunzima. Ungayeka amantombazane just because of me. Phela mazonginika ngizobayeka. Mangizokunika ini? Mazonginika. Yabo. Ikhekhe wena manje. Ungayeka amantombazane athanda ithena uthanda ama-girls. Angithanda ama-girls ngithanda wena. Oh my God. Wow. Ungithanda kanjani? Uyamthanda umuntu ongamanzi?
phela ngizwa ivoice yabo ivoice yakho yinhle yabo chaza ukuthi nawe isho ukuthi umuhle yabo. Oh, okay. Ngisacela ukubamba isandla sakho lesifini. No. I can't. Why? Until ngikubone ebusweni that and you hold my hand. Wake up, nigga, wake up. If it's possible, nakhona. Angifuni ukuzwa ukuthi isandla sakho maybe lesi samatamata yabo lesi sokuqala amatamata. Get right here, man. Shit, I'm saying. Got inibu. Sebapo. So maybe ushaya isipanela yabo. Esesipanele samsanje. Hayi yabuza yabo. Esesipanele ngikutshela kuse-early. Esesipanela. Utavuswe. Mavusana. Yes. Akunaflow please. Okay. High five. Yadlala mfethu. High five. Ela. Sticks ndo taunga chacha salomuntu ngesizwe. Sticks. You are shaking, brother. Oh, High five. no asutavuswena. Awena asutavuswena. Sticks ungeza mfethu. Ngiyakubona uyapheka ntwana yami. Uyapheka ntwana yami. Nabi is cooking. Washa my friends the course. What Nabi is cooking. It's a bar for life. Aish. Since Fere ukhuluma nani. Ngicabanga type yakho. No, I don't think he's my type though. Oh my god! If he doesn't from oh my god! Why? I don't know why. Like how move. Yeah, I feel like he's too talkative. Oh my god. Oh hell no. Uyazona. Yeah. Wena mawucabanga type yakho. Hayi si type ya umuntu osonta si type ya. Right. He didn't get stabbed, right? Vlad, shut the fuck up with that shit. Okay. Umuntu osonta si type yakho. Yes. Angithandi umuntu osonta because nama ngisuka. Ndothi uNkulunkulu uyafuneka phela nje. Uyafuneka phela sisothandaza masibayithula. Hayi manje yena esontweni yabo mina uhleliniwe yabo. Phela esontweni hayi ukuthi uya every day. Ya kona everyday makakerekekela. Nathi kabona. Since vele bokhuluma naye comrades out of 10. Ukuthi like uyakhona ukukhuluma namantombazana. Give rated of 10. Yes. I could give 5 out of 10. 5. Yeah. Futhi ntwana yami uyakhona ntwana yami ukurina nawe. Oh my god! Wow! Hayi into yakho. Isegazini. Yes. Awumrate ke nawo ntwana. Hayi nevoice yakhe ngichazile ngikhumbuza uPinki nginikeza 10. Angikhalinge wala sikhala sibaningi nangumngani wami ngabe uyakhala ngakhalinge wala ukhala sibaningi Nikeza 10. Since njoba bombambisana enhluzweni ntwana. Oh Dwana. Oh mfana yo ngathi labo girl base suburbs. Yabo ile queen laba basema suburbs ngathi ya ngathi. Hayi manje kube utavusana. Wena uzweni since Fere umbambisana. Unesandla esisoft yeah. Hawu kanjani manje kanjani Akacrash insamo. I might not know kodwa if ngabona isandla sakhe yabo I could see ukuthi ucrash insanga because ngiyakhona ukumbona umuntu obhemayo. He's a liar, a very bad liar. Am I cheating? No. Am I cheating? Yeah. Une experience yabantu ababhemayo. Yeah. Already since Fere vele kumbona. Yeah. Ngoba plus ushawa isikhathi. Already kumbona ntwana. Hayi uzoba ready ngenkani ntwana yampeke esayidini lakho la ka left.
wena qophe ka right ngizokhawunta ne mangifika ku1 uyakhumula mara umbheki yeah 5 4 3 2 1 it's about to go down khumula macala shanda phali uyabo usazilungisa khumula Hey, you are shaking. You are shaking. hello food Hello. Yaphila. hey yeah sure kamba uphelelwa magama ndoyi Hey amandla. hey amandla. amakasiphume la sinisifere ke umbona ke manje siwambona manje type yakho why Mfishane. You want to run it? Hell yeah, I want to run it. Let's go. mfishane manje kwaloko Phandle kalokho yeah right. right Yeah, right. ngiyamjola wena Mphethe shi. Kona ngaba i-type yami ayitsheliwe ngathi ufuna idakhe. ufuna idakhi yellow phone ndoda Eish ngicabanga angeke ngibe nyama nithu ayahethana mayilobhoni. Wena uhethana? sinisifere ke umbona ntwana umrate ntwana sokuthela ladies first umrate ama-looks wakhe 8 out of 10. hey ntwana yami uyaphasa Ezulu. wena umrate ntwana yami Angishilo ngathi umkhumbuzo upinki 10. Ngimniki 10 yakhe. futhi singayithola mos i-second blind date without ama-mask Maybe. maybe wena On nazo on. Please. on awufuni guys 2 minutes nyana uringe nayo kokugcina Eish. futhi angikubuzi ngiyakutshela bama 2 minutes nyana let's uvala ivideo bama Hello futhi. Hello. Alright. Yaphila. Ngiyabonga. Ngoba bese ngitshela ngifanele noPinki. Why ufanisa noPinki namanje? uPinki bekanjengawo wakhanya yabo no-voice. Ulwazi Yeah, I think I know you enough manje. angina-flow. Uhambe kahle. Okay, nawe uhambe kahle. Is your boy King Koblunde Mtanaka Sticks, the only one, Young Sticks. please don't forget to subscribe, like, share, comment and then follow lapha ku-IG uzoyifaka la naku-TikTok uzoyifaka la road to 200 subscribers. Thank you. I don't wanna know your name, cause I might just